imozo oyiqashile ngiyiboss yimi futhi ozoyixosha. Then ngase ngimema abanye abafowethu ke ngathi ngamema ngikhumbula kahle siyoyirecorda le ngoma ngathi ngiyomtshela uNkulunkulu ukuthi sengiyorecorda ingoma ethi Permanent Boss. Wagxuma waya phezulu wayekela yonke into wayiswitcha isithando lesosikhathi. Wahayika wangibuza ukuthi sengikuphi wangifica vele iverse sengilishayile i-chorus sengiyishayile. Then noMavaya ke wayeseduzane noMavaya hayi ama line bawabhala khona e-studio bona mina ingoma vele konke instrumental yonke into mina makufika ingoma emqondweni wami kufika yonke instrument. So ngase ngiyenzile no Mr Hosaya Case 57 years. Ngase ngiyenzile ngase iya program wayimi ngamtshela ukuthi sound kumele ayihambise kanjani yonke into ihambise kanjani. That guy was very good ekulaleleni ukuthi ngifisa ukuthola ngale exactly le ngale ndlela iphupho lami lifike laba yiyo. Angiyiphuphanga le ngoma. Yafika endleleni nje ngihambela ngikhumbula kahle ngangilapha eMadeleni ngikhuphukela ngihamba ngenyawo lapha eMadeleni ngiye edrobheni. So yafika le ngoma ngalo ngiyipractice ngilongicula yonke into ngiyibona vele sengiphambi kwe-crowd sengicula vele ngalithola le opportunity. So ngicule kuma crowd amaningi. I'm happy for that. Ngithi Mr Hosaya wherever you are mfowethu. Hey mfowethu ngicishe ngakhohlwa umuntu obaluleke kakhulu. Yabona uSiya hayi udlalile indima enkulu istudio sakhe Case 57 studio Full Crust ngase Total Garage bayashoota manje they are more active nge-shooting banama video videorizer futhi imishado noma umuphi umcimbi. Yes ngiyacela ukuthi kena is one of the successful studios Full Crust futhi esidala esingisebenzelile kakhulu because ukuthi ngibona ukuthi I'm going more professional is one of the studios, one of the two Phakamise no JSK ngoba iyona insizwa ke engangena e-studio sakhe ngeza ukuthi ke na hayi khona thandi personality mastering is very good nale ntwana le ngayikhohlwa le ntwana le sengikhohlwa igama layo manje nako ke sengikhohlwa intwana le ebeyisebenza no JSK kakhulu awumbekise uBrady Brady le ndoda lena nje ekhanyayo impela ngithanda mina ifeeling indlela ifila ngayo indlela nje umsebenzi wakhe awuthanda ngayo. That guys bafowethu hayi abantu engathi nje ekasi hayi salute. Then ngingakhohlwa ke nobafana bafana himself no matter ngiyikhulumile izinto ezibad but akuhlukanga umfowethu umfowethu akunekushintshe lutho bafana promotion manje sapusha nepromotion uyenza izinto eziningi uyakhanda umuntu okwazi ukusebenzisa izandla nje kakhulu. Sound system yakhe noma ngabe nifuna ukumqasha ngesound system noma ngabe nifuna ama videos and stuff so ngisenaye sisasebenza naye ngisazomletha nje futhi la kwenye podcast one day. Ayisibonga kakhulu uma kongukuthi kena sesikhohliwe Nkosi yami usixolele kodwa bonke abantu abanesandla nje ekuphakamiseni i-community yethu ngendlela ezahlukene siyabonga kakhulu umsebenzi wenu muhle kakhulu sacela ukuthi niqhubeke njalo ningakhathali muhle kakhulu umsebenzi ungayitshela ukuthi wena ababoni abantu bayabona siyabona sibonga kakhulu. Asingene kwi Permanent Boss by Umdzokodo featuring Nkuleno Mavaya hayi sacela ukuthi niyithokozele ke umuntu omdala sacabanga ukuthi kena for this month i-episode i-part yakhe yokuvalelisa because episode 2 ke nje bekungowakhe wonke episode 2 wengosi the Jesus Loves You podcast 2025 and unama part awu3 awakhe nje sicela ukuthi nibuyele emumva nilalele kuningi kakhulu enizokufunda. Siyabonga kakhulu and ngene enjoy ke nawo music wakho mnandi.